Ngiyambingelela Nganzedlozi umkhonkazi Mulo onyeni omusha. Nganzedlozi khona efuna ukuyithinta la ngokushesha. Ngicela understand Nganzedlozi la into eyodwa. One, umkhulu wakho mawukuthi emandulo umkhulu wakho umuntu oyinyanga noma ugogo wakho ehambile walanda lento wanento asebenza ngayo. Lento uyigcaba emzimbeni. Ahamba ayothwebulisa ezibeni, ayithwebulisa olwandle, ayithwebulisa ehlathini, ayithwebulisa entabeni. Mase shona leyo nyoka noma leyo moya ubuyela back ezibeni ubuyela back olwandle. Umkhulu wakho uzolinda lapho akasawelekela amathongo. Ngikhuluma ngesimo umayadi nalento in the beginning. Niyangizwa? Now njengoba sivele sezibeni esehlathini esentabeni esemgedeni esolwandle is because leyo moya une contrast nawo leyo moya loyo uyugcaya emzimbeni umbambile lapha. Yingakho ngithema namakhosi ayalanda funa uhambe leyo ndawo ubalande because umkhulu wakho ngespirit. You need the spirit ukuthi umlande to affect leyo contrast akwazi ukuthi abuye yena. Umlanda kanjani? Lokho uzokwazi masixhumana nami. Kwakudinga ukuthi kube khona igazi lapho lenkukhu depending ukuthi ngeke nendawo. Because ulanda the spirit of a human being lapho. The soul goes to God but the spirit is stuck here lapha. The time bonus is nakho iphathele khona. Because le nyoka le ayesebenza nayo ukhumbule obhala emhlabeni bhayina sezulwini. What abide on earth is abide in heaven. So i-contract ayinayo naleyo moya ucabile whether manje domgede whether inyoka solwandle whether sezibeni whether yasentabeni whether yasemgedeni izombamba imlindise lapha. Uyangizwa? So you need to ukuthi umlande. Mase umlandile fa umhlambulule umgeze. Mase umgezile umhlambululile ususeva leyo contract leyo nomoya okade wangaphandle esebenza ngawo. Uyangizwa? Uyayiseverisha leyo contract akwazi ukuthola ukuphumula. Ngoba mayiseverisha ingakho umkhulu wakhe ezofika kuwena afika kunika impempe. Le mpempe akunika yona noma impempe oyixoshayo impempe unayithenga lapho uthenga uvududu. Uyalifutha uvududu uthenga uvududu. Ngathi ulifutha wena kuze amadoda amafishane la wena wabona. Kuze inyoka la wena uyibona. Awuyazi icode yayo. Ulifuthe ebaleni ingakho kuthiwa qala ungalishayi ikhwela. Kwalivusa ezinye izinto la ekhaya. Sekuyonakala manje novududu uyakubiza lapha emanzini awuboni ukuthi sekuza inyoka eyingozi la. Hayi umuntu omdala ubizwa ngekhwela nangempempe. Yinto ayesebenza ngayo leyo. Very understand umkhulu bebanomkhumba okuba benezinto abazithumayo wangagcini ngoyibashise bagaya izinto bashunqise babethuma nezinto esemanzini bazithume athi umuntu kunesithunywa ngento engiyithumayo neyami engiyithumayo ehlala emanzini ehlala emgedeni ehlala ehlathini ehlala esibhabhakeni emkhathini babekwazi ukuthepha abantu emkhathini ama-souls abo babashiya babeyilwane basebenze ngabo. Uyangizwa? Uyadinga ukuthi amakhosi mangisayolanda uyadinga ukuthi le ndawo la liziveza khona idlozi lakho lizivezi nje ethuneni liyakhomba ukuthi ngime la ngibambe la azame lapha ngoba khona isidala nomoya wale mhlabeni umbophile. Kufanele umthole umhlambulule umgeze. Niyangizwa? Yingakho ngithe niyawudinga lo muthi okuthiwa uvampire killer umuthi lo ngihlambulula ngawo idalwa ubahlukanise naleyo contract yaleyo moya kusala isipho samvela inqanga. Ngoba abaningi benu ubona umkhulu kulethela impempe uyifuthi nje lo mpempe phaswa likhaya uyahamba endleleni kuya amadoda amafishane wabona amadoda amafishane afika kuwena asebangela inkinga lamadoda amafishane asebangeke ku relationship yakho aseyagulisa wabona wena ufuthana nempempe nje. Kukhona impempe abayivuthela igubhu impempe abayivuthela inyoka zamanzi. Awukwazi ukubiza umuntu omdala ngempempe. Awucabangi lapho ukuthi khona into oyibizayo engaphezulu kokuthi nise umuntu omdala sekuyisilwanyana sekuyisidalwa sekuyinto ayisebenza ngayo. Now inkinga ebhekene nayo abanye benu bayintshethukeni nemoya yabantu abadala siyabonga bafuna ukuthatha bakufaka ephehlweni noma bathi nefa ugogo for umlungiselele onomngoma. Okay isikhathi esiningi vele uma umlanjwana umngoma uphuma kakhulu azingala ngomalume kwizalwazi ngoba i-feminine spirit leyo siyabonga. Uyothwasa uyokwenza lo ufaka ukwenze. Abanye benu hayi ngoba usenza njengesangoma mhlawumbe ululamise leyo sidala leso lo gogo umqedele umsebenzi ofuna yawenza. Mhlawumbe washona ezibeni segqoka ibovu mhlawumbe washona ehlathini mhlawumbe washona ephehlweni mhlawumbe washona engaqedi uhambo lakho kufanele umqedele yalona. Masubuyela bheko lakho uhambo ulibona kanjani? Bheka amaphupho akho phela ukuthi wena mawuvela bathi uzosebenza kanjani. Mawule emaphupheni ulwa kanjani? Abanye benu yazibona ukuthi kanye ngijaha isilwane ungifone emkhungazi Mulo bengijaha isilwane ngabona ngithi ngegama la Jesu ngegama la Jesu
mkhulu bengithi ngiyakomunye umuzi ngabona ngikhipha ilwane ngikhuleka ngiprofetha. Uyazibona ukuthi umprofethi kodwa fanele udlule kulesigaba lesi mhlawumbe udle igobongo amandika amandaba amanoni ithunya abalozi abangoni udle lelo pande lezo ubhodlise mase usuwela ekukhanyeni. Ekwele ekukhanyeni usudle zonke le mpande lezi still uma unamakhosi ayalandwa ngoba yini abaziveze entabeni ehlathini kodwa ngaziveze ebaleni. Ngoba libona libela ngaphandle edining room alizivezi nasithuneni lalo idlozi liyasho ngibophekile la ngikhona ngicela ungisize nganze idlozi. Kubalekile Nkosi yami ubheke ukuthi wena bathi uzosebenza kanjani. Nginengane mina lesingihlambulile ngazigeza ngoVempire ngazihlambulula ngomuthi ojulile ngangikhomisa phambilini ngakhipha okumoya lemdaka. Afika umkhulu wakathi cha nansi inyoka eyangihlupha ngayilanda emandulo le nyoka le sengifuna ukuyinika wena ngoba namanje safuna ngiyondle iyangihlupha. Sebama yahlukana leyo nyoka leyo okukhombisa ukuthi neqhalu lokho ehlala libophekile. So sekusele manje nengane imhlwanisa ihlukanisa umkhulu nalowo moya loyo. Then emva kwaloko kuphakama umsebenzi wakhe okuyiwona abamvezela wona. Bheka phela usemkhulu ngizibona ngisebenza emfuleni ngilapha abantu ngikhuleka. Ugqoka ingubo enjani lapha emfuleni. It's not enough ukuthi lo mkhulu unike ijezi elimnyama, eliblue, eligreen, elibovu. Uhlalo vele bazonika zonke zabo ngoba yimthwalo abazoyishiya kuwena ebahluphayo ebabophele emhlabeni. The minute uqola ijazi elimnyama lihamba nama-spirits akhe wena ungawaboni azobangela inkinga. Yingakho abanye benakho oguqa nje kudibhika iy'moto kudibheke yonke into wakho urawundi kushona abantu ekhaya ngoba sekudawunlodeka iy'thwalo zisemandulo ongaziboni ngamehlo. Wena uthi wenza into etshele umkhulu wakho yebo ukutshelile ayithiwakhela yena mase seza fayeze phela nale nyoka yakhe eyisithwalo mhlawumbe fayeze namadoda akho umgede fayeze nomantindane bakhe ongababoni wena. Lawo mantindane labakhe njengoba embophele emhlabeni kwangayona into mhlawumbe ayithola kuba umkhulu bakhe naye kwakuyinto ethi seceleni njengoba namanje nisafonela iy'nyanga ezigcwalisayo. Namanje nisona nisayalanda izinto zey'thwalo zamanje ku-2026 nisalanda iy'thwalo zamanje. Iy'ngane zizaleka ufike kwenzekeni. Lelani la ngane zethongo kubalulekile ukuthi wena wazi ukuthi amaphupho akho ayi-road map and into ebuhlungu ithongo liqala ngephupho elizogcina ngalo kwesinye isikhathi. Qala from the back to the front uthi usuhambisa hamba uthi hayibo ngangisaqala ukuphupha kwavela lokhu kwase kuvela ngathi usekugcineni. Bhala phansi amaphupho akho ukuba wenza usebenzaphi. Bhala phansi amaphupho akho ukuthi wena uma usebenza uzibona usebenza ugqoka ingubo enjani, uma usebenza usebenza kanjani. Abanye benizibone ngigaya iy'mpande nikhipha ilwane umuntu oboye ngathi amhlolele omunye umuntu uma umhlolele lowo muntu uphethe amathambo. Obviously udinga amathambo and mangithinta amathambo fanele ngikhumbule ukuthi isikhwama samathambo bayathenga lapha zibe u-5,000 ngoba bakwazi ukuzingelela abantu. Kwala mathambo la zihlukile uyagqunyiswa ngala mathambo lawa sixhwanyise nawe kuthathwe le thambo lembuzi lifake phakathi sithi catshe kuwena. Ezikhwama zamathambo ngomkhuba ngokuganga zahamba zaya emathuneni. Mase umuntu efedwa hayi ngoba ndoza kwethu samukwazi ukuyenza lento leyo. Vumani bo uthi uyavuma uvumani uvuma ukuthi uphefumulo wakho ungene phakathi noma ungene umphefumulo usitshele inhlanhla sisitshele indaba zakho nakusenyatha zakho. Uvume vumani bo vumani bo uze uphephethe phakathi. Uma uphephethe it's a spirit umphefumulo wakho uzithola lo answer kodwa yini enye esele phakathi. Nalo phezulu isikhwama akazi umkhulu wakho wasenza kanjani sadlule emathuneni sadlule emgedeni sadlule phakathi kwendlela kudlule khona abantu abaningi siyaba nethambo lomuntu yini kwenzekani. Musani ucabanga uthatha into zabantu abadala nje ukuyaphuzela. Akona ukuyaphuzela into zabantu abadala. You are compounding the problem the more. Gain understanding above all things. Isikhwama samathambo zu2 khona isikhwama okwazi ukusifunda like a medical doctor usifunde ukuthi ithambo lime kanjena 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 kanje isichaza uthini. Get up. Khona esinye sinomoya phakathi wena sinodiko lesho wawo wena sinomoya waso sophakathi ukumuthi ufaka phakathi wathi ufawuthi lo moya la phakathi uthatha ispirit sakho uthi ukhuwa ngespirit sakho usefe sona uvuye lawo mathambo kodwa lo moya lapha lesikhwama wazi ukuthi ume kanjani. Ngiyangizwe ngishoyo awazi ukuthi umantindane uyini awazi isikhwama sakini samathambo mhlawumbe umkhulu wakho abulala ubhuti wakhe emandulo wasimsukhakha lakhe. Wena usumanje unamadayisi nayo yonke into
uyakhuluma nje kodwa wazi ngicela ngixoxe ngazedlozi khona ngathi umuntu uyafona. Nkosi ngicela nalabantu laba ngoba ngiyabona khona ngifunelayo. Ngiyacela nabantu laba ningi-invite ko-live benu. Ngiyabonga ngazedlozi ukuthi ningi-invite umkhulu akathandi. Angiboni khona into engahlanganisa izangoma ukuze ikhulume ko-live. Mawukuthi fanele sidiscusse thina siyizangoma noma siyinyanga noma sabathandazi noma sabantu bamoya sidiscussa sikhulisana ukukhulisa isizwe nabelungu bangena kwi-private office badiscusse iphilisi elisha abazolikhipha noma bazolithesta kanjani kwiy'ngane then mase belihambisa kwama-patient. So mawumelaphi musuke ungibiza ku-live wakho ngibize phela ngiyangihlupha bangihlupha. Ngibize phela makuthi necha mkhulu Nkosi yami awungiphi igcitha buchopho la nami ngicela ingcitha buchopho kuwena ngoba sikwazi konke kodwa musuke ungibiza ko live ukuthi siba ngumsindo simemeze mina ngisuke kwenye indwangu. Okay, abavunyeliwe obelaphi babe khona online belwa bephikisana. Kukhona iy'ngane ekufanele ngiyasiza makukhona ungakwazi thatha imoto ekumele lapho uhlele phansi akufundise mohluleka ukuthi uye kuyena zama ukuthi nomshayeli private call ngikhulume naye. Yangizo engisho nina belaphi ngiyacela Nkosi yami uNkulunkulu Mulo ningami-invite ko-live benu ngiyazeza kafuni. Iy'ngane zedlozi mazingifonela zingangithiwa noma yinini ngoba ngi-understand ukuthi abelaphi bahlanganelani bakhulume ko-live kwi-public platform nabo bonke abantu bediscussa izinto ezingathinti nokulapha. Okay, so ngicela ngangifuni kanje ngiyabonga. Okay, asibuyele eklasini. Bengithinta isikhwama ngazedlozi isikhwama lesi samathambo. Okay, so lesikhwama lesi samathambo siyahlukahluka. Omunye umuntu athi mkhulu isikhwama samathambo sihamba sisakhuluma manje usukhohliwe ukuthi wena ubunomkhulu ede fanele umphelisele umsebenzi wakhe wasebenza lesikhwama samathambo wasebenza mhlawumbe njengomngoma manje sekubela to your original gift usuyaqala usunenhlungu lesinyeni usuphathwa amakhanda sengathi ungakhuleka noma usuyasindela noma sekuvaleka yonke into. Unendawo nje wena unendawo elimhlophe lapha emanzini elidinga ukuthi liparole laphayana. Unomlozi semanzini for ukuxhumana nawo nomnono ofa ukhuphule ngesimo sokumkhuleka nokuhlanjulula. Uyangizwa? Fanele ubheke ukuthi bathi uzosebenzelaphi, uzosebenza kanjani, uzomisa kanjani. And njengoba kukhona lama-chakras elibovu abovu ayela ukuze inyuke akuchazi if ugcine kuleli labo elibovu kuphela ngoba uyadilungisela wena omkhulu mhlawumbe udila wena kakhulu ngesithunzi. So kubalulekile ukuthi wazi one, amakhosi ayalanda entabeni, ezizibeni, esemfuleni, esehlathini. Awumdingi umelaphi lapho ngoba ungena ezizibeni uyamkhipha umkhulu wakho uma engasezizibeni. Uzongena ezizibeni makuthiwa ngena usuyokhipha into yakho angena umuntu. Uyangizwa? Nkosi yami sho ngesifundise namhlanje. Alright, masuwalandile amakhosi. Okay, entabeni, ezizibeni, esehlathini, isolwandle, esemfuleni. Emfuleni lapha uparole leso sidalo leso. Okay, uzolanda idalo nento lezo 5. Mase ubalandile uyabageza ubahlambulule ubahlukanise naleyo content leyo moya mawukuthi kwakumoya ongamuhle uqala ukhipha umuntu mase uyabageza. Mase ubagezile uyabahlambulule bazokutshela hamba phela manje uyolanda into yakho okuyifa lakho emfuleni mawukunendawo elwandle mawukuthi unenzuza lapha noma nesidasi solwandle naso uzosibheka leyo nto leyo mase ubagezile iza kanjani. Uyangizwa? The masuya lapho usuyoparola baparola ngendlela ezihlukile bonke abantu ngomuntu uneziko lakhe. Uyangizwa? Uzohamba usuyolanda leso sidala leso. Masilanda leso sidala leso abantu abadala bazokutshela ke ukuthi cha Nkosi yami sesidinga impande yethu. Ngiyithi into endaba lempande. Iphutha elikhulu elenzakalayo kwenzeka uzalwe ngala unekhehla nesalukwazi esiphethe umndawo ngala unenyanga ngala unabakhunkuni nabathathu nayo yonke into kodwa ke unamawele ngala yikhehla masikuba uwena no3. Uyangizwa? Lona utholi lo manje wamanzi lo unento yakhe esemanzini nje ehlambulukile uhamba eparola uyakhipha iba clean iyazidonsela. Lo ngala usumkhiphe zonke izithwalo mkhipha sonke isinyama mkhipha konke okubi wakhe aza kutshele ephupeni esankosi yami mina ngisazi uzosebenza kanjani noma uma ubone ngathi usuyorizana eminyangeni omngcolile usenizosebenza kanjani mhlawumbe afike kuwena athi sengidinga impande zami. Hawu yiziphi le mpande?
kanti mhlawumbe umkhulu wakho khona impande ezigcabile noma ezibhema ukuthi akwazi ukuthi adonse ngazo. Yangizwa abanye kuyenzeka ukuthi babe nempande ezimbi izizwe. Yangizwa izizwe phela zifaka isikhumba somuntu nethambo lomuntu. Angifuni ukujula kakhulu lapho ukungcola lokho. Okay, ukungcola lokho zikhona nezinye ezimhlophe. Abanye benyahamba mawulala uvala amehlo uthi ngibona ama-shadows mkhulu, ngibona ama-shadows mangivala amehlo ngibona ngathi isibuko kuyavuleka njalo mase kumnyama ngivala amehlo. Most of the time nelwane zasekhaya ezafakwa okhokho benu emandulo egazini lenu ongeke uzikhiphe. Ngiyangizwa mangithi ilwane mhlambe izinto ayebhula ngazo. So manje leli wele ngala nelingala leli nento zokubhula ngala leli nento yokubhula ngala yamanzi lo yento yokubhula yakhe isidinga impande yakhe wele umbhemiso wele noma yini. Okay, sekufanele bahlangane manje lamakhehla emzimbeni wakho bakwazi ukuphakama kahle. Kodwa isimo sale mpande botshela wena bathi sicela phela impande yethu ngoba phela wena usufana njengemoto esiphenebhithiwe yayinhle yafakwa ibibhetri yafakwa kuyini lo secela upetrol wakhe ukuthi azokuxhumana kahle nobhuti wakhe lamakhehla lawo 2 seningu-3. And wazi ukuba kubuhlungu Nkosi yami mawumbethwe ikhehla ngala komalume ikhehla ngala kababa mase kuba futhi sakwazi ngala komalume no-3 lapho nesalukwazi isikhathi esiningi ukungcola yilo nyanga othi ngisahlanjulule lotho ngala lo ngababa mhlawumbe washona emfuleni sifa umgeze mase bayoparo parola fethu evale lo mkhokha loyo uhlanjule lawo manzi la kuhlanjule wena emanzini uvale lo mkhokha ukhishwe lo sidaka ubheke usisimbulala kwakwenzekeni. Ngiyangizwa angingabhimbisi into ithi beyini. 1 amakhosi ayalanda awuphelisile mangakayo lawo babona ukuthi bakhona mangazange uye entabeni ungazange ehlathini ungazange ezibeni ungazange uye emfuleni ungazange uyolwandle angifuni usazongena mina usazobalanda abantu mase uyabahlukanisa ngezinto ezibaphethe khona bezokutshela kahle ukuthi le nto njengoba bakhiphe ezibeni ade behleli nani. Uyayibona impela inyoka lapho usumkhipha umkhulu kahle lapha akutsheze hey leya nyoka leya ibidlwengula kade ngiyangigcina sele usetshela ungayi lapha. Abantu laba bamile lapha kwimvelo abamile emathuni bamile lapho because baboshwe imimoya ababesebenzisana nayo. Mawucabanga wena lo usuke ekuphuphisa Nkosi yami uthi uyabaleka ephupheni uva umuntu umuntu ithi ngala ujike ngala usinde uthi uyagwiliza aphonsele intamba akudonse ngentamba uthi mkhulu angibonanga ukuthi ngisizobani loyo usuyahamba nengilosi aphakade akekho aboshiwe emhlabeni akalimithiwe umhlaba. Azame nje ezibeni ile nyoka yakhe alicabile ezibeni azame nje lapha emgedeni onende akade izicabile emgedeni khipha yena kuqala phela akutshiswa lihle kanjani ledala lezi nama deities kade sebenza ngawo. Ingakho kubalekile ukuthola lo muthi engithe uvampire killer kubuhlungu manje la online yonke into ngathi ukudayisa ngoba mase untshela kanjani ezinye izinto ngoba la ma-quality awathola njalo niyakhala. Kubalekile usuwazi masusubalande abantu abadala obahlambulula usubahlambululile bazokutshela ley'ndaba zasentabeni nalapha nalapha behlela kanjani nazo mase beyakutshela ukuthi hamba phela manje uyoparola lapha enzansi akutshele mawukuthi umbethwa amawele awu-2 ukuthi lo hamba uparola emfuleni noma olwandle noma uzama ungena ezibeni noma uzama ukwenza nje faqala akutshele qala umkhipha akutshiswa ihlangane ezodala then lo ngala ukutshisa hhayi mina sengidinga impande yami yokuthi ngikwazi ukuphakama or hhayi sengidinga mina ukuthi ngithwele isimo samanzi saqhotho uphuze uphalaza ngawo ngikwazi ukuphakama ngobani mkhulu cha nganginamandla phezulu adinga uhlanjululwa mhlawumbe enamandla omkhathi umkhulu yakho inyanga. Kubalekile ngisaphinde ngisamemeza njengedlozi imemeza entabeni kumalekile ukugeza idlozi elibi uphehla amanzi amnyama idlozi lathetshelwa imdliwa idlozi laphendulwa yamacalabo le mpande ziningi mangazibala umuntu uthi uvampire killer ubalekile for ugeze ngawo uhlambulule khona bese mase uhlambululile uhambe uyobalanda uyobakhipha lapha. Now most of abantu abaningi abanomndawo by right nina befana nikhala ngemali nje futhi awungiphi for ngigijima abaningi ngiyacomplaina awu asinayo imali abantu bafuna senze njeni awunayo imali ngoba from the very young age ukukhula ubukhula wena ngesithwalo samkhulu wakho ungazi zonke iy'nhlanhla namathenda othola ngesithwalo samkhulu wakho emandulo le emuva usuyaqala manje usuya ko-21 usuno-30 manje seyaqala usubhubhe inyoka uphuka amakhehla uphuka amabhayi sekavaleka izinto sazi abantu bayakuthakaza sekufika isigaba manje umlungiselele umhlambulule umhlwenzi naleya nto leya
and even worse wazomhlolisa funa leya nyoka lade imphethe yabo uzokutshela mefuna sizibeni ukuze behlela kanjani naleyo nyoka leyo mase usuhlukanisa nayo ngoba beniphila ngayo ekhaya and bimphethe kabi mhlawumbe lapha ezibeni wamhlukanisa wamsindisa ke wabuyela kwingubo emhlophe umkhulu wa clean nango abantu uphila ngayo leya nyoka izoba slow futhi imali sedinga manje ubumkhulu manje lo munye komalume othamba manje benogogo oparola kahleke lapha emfuleni ukhipha isidala semvele ehlambulukile ezophilisa ngoba lo inesithwaleni ogcinazela umsamo kulabo amhlophe bangathi ukusebenza kahle yingakho bezambaqambili kanje kuhlele kuzonenkinga ngala nomunye ngala uthola inkinga mhlawumbe washona nje emanzini kodwa into epheni clean kwaya vele laba bathi ukuhlanjulula mase behlanjululiwe bazokutshela nehamba kolanda okuwukwahifa lakhe lihlambulukile lasemanzini efaka uphila ngalo uyangizwa mkhulu uyangizwa Tom lento ijule kakhulu ngesikwazi ukuthi sichaze yonke indawo ngoba ngeke ungitshele lutho mina mawusayisangoma kuphela mawusayisangoma awukazi ungitshela lutho mina mawusayinyanga ngeke ungitshele lutho mina mawumprofeti futhi ngenkosi yami ngazi ube futhi isangoma noma inyanga ungitshele lutho ngoba by right wonke lamabhayo mawabonayo fa udlule bona wonke lama-class wa-understande wonke uyisangoma unogogo beyizangoma phansi kodwa mabevela dlula u-understand your foundation dlula u-understand umnyanga dlula u-understand uprofethi dlula u-understand ukuthinta ingilosi nokukhuleka so mangithinta umnyanga ngikhulume ngokukhunkuna ukuthakatha nokuthwala akazi lokhu kubunyanga akazi nje lokhu kubunyanga akazi kubunyanga akazi kubunyanga akaze ukubulala umuntu ekhaya ukuthi kuphame wena kubunyanga akazi kubunyanga lokho engingitshela kona ngane zedlozi ukuthi basobhana izinto abaninyazo zona emaphupheni abantu abadala ungabe uthathe into uyisebenzise ngibe nengane la eve yabona ukho lo round ungathi utshani ephupheni uphethe iyawuthatha lo round lo utshani iyawuthenga iyabambili kwathiwa ibhekane kanje phambi kopapa lapha emsamo from that day msamo ekufakile lokho akaphindanga wala ngokuthula enezinto ezimkhwelayo ezimlalayo 24/7 mase ngifonela labo rando botshani sebedonsa imkhovi yoba umkhulu bakhe kwase kukhona ezimlalayo akayazi ikhodi yazo kodwa ngangithe kuyena geza idlozi elibi akazange angizwe ngoba indaba wayesikhupheni waliphuza liphalaza yabona once you think you know too much and ngekufunde komunye umuntu ulahlile that's why mina I know nothing even nale video ngibheka ucorrect ngoba ngazi lutho I only speak from what I've been through. I only speak from what I've been taught. I only speak from izintweni engidlule kuzona nento engazi ukuthi ngiyilungise. Izamlala lezi zinto lezi zamlala bazamkhipha isinya. Kwaye manje ngifonela. Why ngifonela same time? Amkhunkazi mina ngakubona 4 years ago wangitshela ukuthi mfana ngeze idlozi elibi ingaround kodwa nganqena wathenga labo round laba botshani bangaka. Wabafaka endumbeni yakhe. Zaqaza mlala bafaka zakhipha isinya. Wena uzohamba manje ubona impepe phansi uyicoshe uyifuthe kuzoza isilwane la nenyoka la sisemandulo and spirit asif it will deal with you. You guys don't know where you are. You don't know where you are. You are joking. You are joking. Ngempela you are joking. You are joking. Mawuhlusha imimoya abantu abadala nasikhathi sokudlala. Awunasikhathi sokudlala mawuhlusha abantu abadala. Awunasikhathi sama time wasters. Awuna nkinga, awuna sikhathi any time waster you don't have time. Do you understand? Angazi message uzofica bani. Ngicela uphendule laba abantu befone la. Ngiyaphinda futhi ngicela umkhulukazi ngingameme ko live. Manje inyanga nezangoma I don't see any reason to discuss nenyanga nesangoma prophecy publicly anything because mangifonela I think maybe because kunenkinga. Ngiyadinga ukuthi ngifunde izinto eziningi but angimuntu omsindo mhlawumbe ngibheka kahle ngikhathe with different cloth and I will never respond to any idiot. Ngiyabonga.